Hayi ngeke mina nje manje ngifunda indaba impela ngeke ngikwazi ukufunda le. Nazi indaba ezihamba phambili namhlanje. Usomabhizinisi waseDubai uHazim Mustafa nomongameli waseSudan uOmar al-Bashir ngabanye abasanda kuthintaniswa ngobugebengu obusoleka ukuthi benzeke eplazini lamongameli uCyril Ramaphosa iPhalaphala. Laba ababili bokudabuka eDubai naseSudan kuthiwa bafumbathisa umsebenzi waRamaphosa amadola alinganiselwa ku-580,000 ngomnyaka wanga-2019. Kusenjalo ihhovisi le-UIF lishaye phansi lithi angeke likhipha amagama enkampani ezazitapele emalini yabasebenzi phecelezi Employee Relief Scheme ngelokubolekwa. Abezindaba bafuna amagama alezi nkampani akhishwe emaphepheni. Ihhovisi le-UIF elikhunyelwa nguLucky Mkhonto lithi amabhiliyoni ayi-14 akhokhelwe